nayi indaba engithanda ukuyixoxa engiqalayo ke namhlanje ukuyixoxa. Mangihleli lapha ya phezulu. Yes. Kukhona ongathi uyangihlebela. Oh. Uthi uyabona nje ukubade kuumyeni wakho. Yezwa njalo? Yo. Ukubade kuumyeni wakho lo omthandayo. Oshada naye. Ubuzo kumtshele namanje uma nihleli lapho uthi uyamthanda. Yo. Umuntu uze kuhlunge engangaphila kuleya period leya ka 1 year womshado waphela. 1 year. Nansi into engifuna ukukufakazela yona. Wayenza uNkulunkulu icheck up. Okay. Kwathi ngilele erest ngibheke phezulu. Kwangena umuntu oyisimo sika doctor. Okay. Weziswini samaqonda straight anti ngikhulelwe. Wafika wasibamba. Wasithi. Wathi umfana. So impilo ke iyaqala ngisi siyakholwa njengoba ngisho ukuthi injabulo phela inkulu nje yokukholwa ekulandeni nje kwami ukuthi ukukholwa noNkulunkulu uhamba naye uyijabulela ungasilutho. Yes. Ikhona ke bhuti uMduduzi into eyangilimaza. Awu. Engeke nje ngize ngikhohlwe nengithandayo futhi nomlaleli mayekhona ekhaya. Ukuthi kuye kube khona izinto nikhola ungayitsheli ukuthi umuntu ulimala ngaphandle kuphela. Okay. Kodwa nasendlini kaNkulunkulu umuntu uyalimala. Yeah. Yenzeka kanjena ke lento. Ngikanti ngihlala noanti. Kuthi nje isikhathi nje sesihambile nje isikhashanyana kungena icall. Icall ngifonelwa umama kusho ukuthi ebandleni lethu bingekho lento okuthiwa abafundisi. Oh. Bebengabizwa bekuthiwa inkosi yayigcobela indlela ebelifunde ngalo labandla belihlukile nje anti libona ukuthi ngisho ugospel ukuthi full gospel kwaba nombono kwathiwa uthi uNkulunkulu lishintsheni leli gama. Oh. Anisiyo nama full gospel nibandla lami. Okay. Even ubaba wayesuke eCape Town. uNkulunkulu uzethi mayesho uthi wathi uNkulunkulu ngicela uhambe uye kwaNongoma khona indawo eyasemakhaya bancane labantu bami bayangithanda. Oh, okay. Uzofika uhlale khona. Akababiza ngamagospel. Wababiza ngabantu bakhe. Oh, okay. Yaqala lapho indaba yesambulo ukuthi bayikhiphe lento kancane ye full gospel. Okay. Bethi thina singabazalwane. Oh. So ke sakhula ke sasisiyaqala nesiyayiabsorba lento yento yokuthi okay thina sibizwa ngegama. Yes. Kube nzima ke kithi ngoba phela vele sikhule sazi ukuthi gospel. Kodwa uma ngabo baba abadala sebethi inkosi ithi ama gospel amaningi nawo awafani awaphili gospel abatshoyo. Nina ningiphilela enye into ngoba ngempela uNkulunkulu ebephilwa lapha. Oh yeah. Ebephila uNkulunkulu lapha lapho uMduduzi. Ebephilwa uNkulunkulu lapha. Umuntu ebefika efa umbone ukuthi akwazi ukuhamba kenza abekwe izandla tshena ukuthi avuma izono aphuma umuntu ingane ithola umama wazo ithola ubaba wazo esezofa. Bakithi. Kungenziwa ukukhule kusuku nemini. Ekhala madimoni bethakatha abantu emakhaya befaka izilwane einganeni zikhulume. Yebo. So nje kubekuphilwa ingakho inkosi yathi elami ke lelibandla. Oh yebo. Kusuka nje khona nje ingane se-Orange Farm lapha khona ibandla mebiyala sikuthiwa sematshini. Sematshini evangeli. Nalo li act exactly nalela ade ingakhulela kulona. Oh. Kwagula ingane yakhona ngapha. Yathathwa yasiwe ekhaya. Oh yeah. Isingena kuidakamizwa ingane enhle kanjani izala ngabantu abarich. Yabuya yeke isikole ingane yenzani. Yabekwa izandla yasinda ingane yabo umqimana yabuyela lapha eGoli. Wow. So nje ngisho ukuthi ngiye ngufakazele lokho ukuthi kwakufanele uNkulunkulu vele abavisite abatshenti nina nisabehave kwama gospel manje seningabantu bami kahle singabafowethu mina nani
and wambona uNkulunkulu ukuthi ngempela nje uyishilo lento and walenza lahlele ibandla mina engikhule kulo lahleleka. Oh yes. Ungeke ukuthi ubabuhlatshwa umfundisi uyena umuntu ehamba izizwe ngezizwe yekoSwaziland ayekoPitori ibranch yasePitori nje lengikuyona uyena owayivusayo eNelspruit uyena eSwazini abazalwane uyena ehamba. Wow. So wongeke ukuthi mfundisi why nalesi sithunzi vele sokubonakala ukuthi lo uyinto ethile kuleli bandla. Oh. So zonke vele indaba zakho zebandla vele zibekwa kuye kodwa ngeke usho ukuthi noma ngabe nimile thina masithi masimile beningeke nithi sibingelele ubaba umfundisi noma umfundisi ayibingekho le nto ebandleni. Asikhulanga thenga leyo nto. Sikhuleke ukuthi sibingelele ibandla lenkosi egameni lika Jesu abomama abantu abasha bese kuqhubeka yafakaza. Okay. So ibandla lethu beli informed nje ngaleyo nto leyo and ubabona ukuthi they accept this ngokuthi umnikazi walo vele uhola yena. Oh yes. So ngilaphana ngoba ngisho ukuthi omunye umama kusho ukuthi naye omkhulu komama. Okay. Not ukuthi sisibingelele umama umfundisi akase umama umfundisi. Oh yeah. Umama nje umbona ukuthi ugcotshwe uphathisiwe ke vele. So nje umuntu uthi mayemile nje ibandleni futhi ulibona ukuthi walondla ibandla lo mama. Oh yes. Walondla. So uyangifonela ke. Yeah. Uthi ngicela ngifike la and kwaba ikholi eyayidida kakhulu. Cela ngifike ekhaya ngiyaqala nje nokufonelwa uyena ngisumuntu ofonelwa uyena mina akuseyingane nje futhi uqala nje I think ngangizokuza 22. Oh Fonelwa abantu abadala nje angisinje umuntu ofonelwa abantu abadala. At least kuze kufone mina. Oh So ngiye okay ngithi ayikulungile ngizofika. Yes. Then ngihambe ungasekhaya ke ngikusho uma ngiyakho ngiyakho ngoma ngiyasuka eFryhead manje. Uanti yabe worried ukuthi why ngibizwa. Why ngibizwa nje imhluphe yena lento. Mangifika ke lapha ya athi lo mama hayi unjani hayi ngiyaphila ma. Hayi sekukhona lapha insizwa ethe ikubonile icela umshado. Oh. Hey. Webhudu umduduzi. Yebo. Ngambona uNkulunkulu number 1 engizonda. Ngabona angazi ukuthi kuyini ngifuna ukutshela ngefeeling eyafika. Yes ngaleso sikhathi. Ngaleso sikhathi. Ngabona inkosi ingizonda. Ngabona ngenyanya ngizenyanya nami ukuthi why mina among all why mina ngifanele umuntu angibone njengomuntu ofanele ukushada ubani nalowo ngadinwa ngaba nolaka yabona ulaka lenkosi uDavid emhla ezwa amanyala enziwe izingane zakhe ngibona athi laluncane kunalule elwadina mina wani kukhona lento ethi ngiye university angithi next year ubani lo sofuna ukungenza umfazi ish and angabi kwi age and angisinje nomuntu othanda abantwana akhe angithi kufanele ukucabange konke lokuthi sizoshada sizoba nabantwana sizoba umama nje ozoba nabantwana angisinje nomuntu othanda abantwana ngalesa sikhathi phela manje awu sengi right yebo sekwadlule so nje angisini nomuntu ongithole ngidlalisa nezingane anginasikhathi nje nginempilo yami nobusha bami nokukhathalela inkosi khona izwe ngangilithanda angeke silifunde khona izwe ngangilitha uJesu khona izwe ngangilitha ngeke ngishiye ngalinakho leli izwi langikhulisa Izakha 31 leli izwi langikhulisa ngangiyiqhenya ngalo webhuti umduduzi leli elami phela leli elami leli izwi leli ngangilithanda Izakha 31 verse 30 okay Izakha 31 verse 30 athi ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyize kepha owesifazane wesaba uJehova uyakudunyiswa ngeke ke lapho ngangivele ngibone kahle nje ukuthi yabona nje ukuthi umuhle uyabukeka kwenzakalani hey owesifazane osaba uNkulunkulu umbone edunyiswa ngikubone ngempela ngikubone uthi umncane ubuhlonishwa nalapho udlula khona nje baqala abantu
Unotice yabona nje lapho udlula khona kube nemark ukuthi sengidlulile. Oh yeah. And noma ngabe ungenapi lapho umuntu uzesimona ukukholwa khona lento ekulandelayo khona lento nje ehlala iseduze kwakho ongayazi ukuthi yini. So ngangi enjoy ke lo life. Okay. Yokuthi la ngidlula khona. Yebo. And then I just made a mark. And wonke umuntu engibabaza ukuthi kodwa lo edlula lapha ubani. Ngangiyithanda lo ngibukeke manje ukuthi lo muntu oqhamuke ezothi ngizoba umfazi. Ufuna ukucima yonke lento. Ufuna ukucima yonke lento. Yabona nje ngamzonda lo muntu ngingamazi sengakamusho. Ngase ngithi ngicela ungitshele ubani lo bhuti. Athi amusho angimazi bhuti umduduza ngizwa. Cela uyibambe le ungayikhohlwa. Angimazi nokumazi. Hayi angimazi mina lo awumazi angimazi. Ukhonzapi? Ukhonza lapha kithi. Kusho ukuthi umuntu wayinikela khona le ngabe wayinikela kuphi wayivuma kuphi izono angimazi mina. Yes. Angimazi vesana ngithi lalela we mama. Angifuni into ezodisturb ingqondo yami njengamanje. Yeah. Angikhona ukuyokhuleka. Angifuni lento. Yes. Ngihambe ngiyekhaya I was devastated. Was angry. Eish. And nje uyabona ukuba angry futhi uyihlupha ngale ndoda ekufunayo ungayazi. And imagine na 22 years ingane. Yebo. Then ngihambe ngekhaya umama ebuza ukuthi ade ngibizulani. And umama ngibona ngifrustrated ngifisana ngamphendula ngithule nje. Nyanye nje. Ngifuke ngakusasa ngigeze ngihambe ngeFryhead. Kuthi nje ngisebhasini kufika ukuthi yazi ngithema ngilele. Ngumuntu mina onqenayo nje ukuhamba. Sometimes nabomndeni nje abasekhaya abanye bengasho ukuthi ngile inhlobo yengane eqhenyayo bebe kunalokho nje ukuthi kuyiqhenya lokho kuyingane ngithi ngiseyingane esosikhathi njengamanje bangathi hey lona nje akafuna ukusocialize nabantu angisiye umuntu wabangani ngoba ngikutshelile ukuthi sasikhula vele abangani sasinabo la ekhaya so sakhula sinaleyo nto lokuthi umngani wami usendlini kamamncane umngani wami usendlini kamamkhulu uma siba separated abanye bebe nomuzi wabo kanjalo kwaphela ke lento ukuthi nje ngingaba nomuntu engahamba naye ngaphandle ebomngani wami so ngilivila nginqeneni ukuhamba not ekusebenzini kodwa nje ukunqena nje ukuhamba uthola ukuthi uzothi kimi wephili ake sihambe semall eWestgate hayi kulindele ukuthi ngizothi ngiyi okay angisinje umuntu ozohamba njengazi ukuthi uyapi nanoyifundiso ke ezinye wesikithi zangenza ukuthi ekukholweni mawukhola umncane kwesinye isikhathi ezinye izinto khona izinto oyibamba ungabusayiyeka nalapho singekho isidingo uma kukhulunywa ubani udema ubani lona owahamba wayovakashela izihlobo zakhe bafike bambamba owentombazane ngathi ungazi udema ehamba ovakasha ezweni lehlobo lazakubo wafike lapho bambamba so kwafika lapho uzoyikhumbula igama lakho ngiyasibona kodwa leso story exactly kwafika kimi vele ukuthi uma kufika ivangeli kwaphela nje into ukuthi kwamalume yaphela nje cima nje inyalento kwamalume ezami ihlobo ezikaKristu uma uJesu ebizwa ukuthi umama wakhe yakubiza ngaphandle uthi umame ukhona la khona la ngaphakathi makuthiwa nje uma wakho yakubiza ngaphandle bezombiza ngoba phela wayengane naye kodwa yena wathi uma wami ukhona la so kwafika kimi ukuthi abakithi manje la ngizizwa khona ngisafe la kuyobona khona umzalwane la ngiseyinkonzweni khona so uma ngizohamba ngekwamalume kunokuganga nemikhubanyana eyenzakalayo khona lapho nokukhohlwa kokulibala kweqiniso kwafika ukuthi ngaphandle ukuthi ngaphambi kokumama siprotect ngaqala ngayiprotecta mina so uyibona ke le nto leyo ukuthi nabantu kunzima vele ukuthi ngibazi ngoba vele angisi umuntu ofuna nokwazi umuntu mina ngifuna ukuzazela uJesu uma lo bhuti mangithi angimazi ngikhuluma iqiniso phambi kwaNkulunkulu angimazi and ufuna ukuphenduka kwakhe ngikwazi ngoba phela zikhona insizwe bekade sikhonza nazo sibona zigida ijuluka zishiswa ngamabhantshi zowabeke lapha nesihleke abantu esikhule nabo bezikhona so yena mayezosho umuntu engingamazi eyeka lezi insizwe engikhule nazo engizaziyo ngoba bengijenti uzothi uzochuza among these ones engizaziyo uDina
uDina. Oh, okay. Thank you Nceke Nkosi. Yebo. Wahamba ovakasha ezweni lehlobo zakubo. Yes. Bafike babuthatha ubudumbi bakhe. Mm. Yabona ke lento yobudumbi. Yebo. Uhamba uyigcinile ucwecwa kwasani. Ngisho uthisha esikoleni ngithi bayeshela. Bebeshela uthisha ubona khona nje wayigangile impela ukuthi Mr Dube ngabe Mr Dube ukuphi Mr Dube. Yo, yeah. So Yebo. So ngiyamazi ukuthi wakubonga Dube esewumfana nje. So wayithandela lamantombazana ngathi mahlanyana lapha esikoleni. Yeah. So uhlambuluka ukuthi hayibo uthisha usengishelile. Hey bakutshela abazali bethi hayi ngoba umuhle. Hayi ngoba umuhle. Ufuna leli gugu lakho. Uzoba nomuntu ozokusalisa kushiye. Uvela usaba uvela ubone. Uhambe uyiqoqile. So sihamba siyesaba so ngibuka lensizwa ezongixhaphaza. Engingayazi ezothi ibona umshado sibona umfazi kimi. And one mina ngisamelelwe idegree euniversity efana ngiyoyilanda. Ngakho ke. Angikwatanga kanje bhuti umuntu. Cha ukwate ngempela. Angikwatanga kanje yazi isimnana ngangingasho ukuthi kufuthi ngiyixoxa. Yingakho ngithe ngifuna ubufakazi bomhlaba ngoba phela ngeke ngabhala incwadi. Ngabhala incwadi it was I think kulapha ngiqala ngihila. Okay. It was maybe 2016 somewhere there. And then ngayibhala i-laptop yami yavele nje yaflasha yonke into yalimala. Ngavele ngaba discouraged because ama page esela ku 100 something. Ngavele ngayeka phansi ngathi ngangithe this is my story. Because ngangifuna ukutshelizwe ngobudedengu bebandla. Oh yes. Ungavikeli izingane zasekholweni. Abazange bangiprotect abazalwane. Abazange beze bengiprotect abazange ngiyazi ukuthi bazoyizwa lento engikhulumayo bazalwana ngazange ngize ngiprotect. Yebo. Ayi ngihambe ngekhaya and nginobuhlungu bese kufika ukuthi ngithe ngiyomuntu onqenayo ukuhamba. Ngiyakhumbula ukuthi kwakunomshado ekhaya. Kushada ubhuti ozalwa baba omkhulu emndenini. Bashada esontweni nje kuseduze nje ukuthi lisemva kwezindle ekhaya. Isonto la kwaGumbi futhi okusonta khona bakwaGumbi ayithina. Abanye futhi umndeni waGumbi nje mningi nje ifamily. Omkhulu kusho ukuthi bayelamana bakhipha imizi yabo khona la yaba nje. Nento yonke la yakwaGumbi kuyekuthiwa Gumbi Dam estation kwaGumbi. Kuphi kwaGumbi yonke into ibizwa ngoGumbi ngoba iningi khona. So nesonto ke lilapha ke uyoshadela khona ke. Yes. Hayi ngigeze nami njengomuntu uzohamba nje nginjalo. Bakhuthela basekhaya ukuhamba mina nginjalo nje. Ngeke ngithi noma ngithi ngiyathanda ngithi hayi ngiyaya masifikile into ofanele yenziwe angisakwazi. Ngeze ngigqoke. Ngithi hayi nami ngihamba. Kufike nje kufika ubuthongo. Kufika ukukhathala ngibona ukuthi sengiphethele ubufila bami vele bungafuni ukwenza izinto. Sengiklinile, sengigezile, sengiright. Ngiveza ngithi let me just take a nap ngilale. Yes. Ngithathe iphilo ngiyibeke bese ngiyalala embedeni ngibheke ezantsi eminyango. Usho ukuthi ngibheke eminyango. Okay. Bese sifika isithongwana nje lelelelele bese nje kuvele kufika umbono nje. Kube semini. Ngibona insizwe ezintathu. Oh yeah. Engathi zihamba ngesikebe ulwandle. Zigqoka amasudu namathayi. Okay. And then bese kuba khona othi usisi esikhonza esihamba naye ebusheni ukuthi usemdala nginathi uma 70s somewhere there. So lo sisi ke abesethi kimi phili. Ithi mina yes. Athi buka lapha. Bese ngiyabuka. Athi usuzoshada. Ithi mina ngizoshada. Athi uzoshada. Mangithi ngiyibona insizwa. All right. Bese ngifusana nje ngiyithulela. So kodwa lezi insizwe engiyibonayo angizazi ezuthu kodwa lenenye ngiyayazi. Oh, okay. Okay, fine. Bese ngithi mina manje ikhuluma lento bese no ilento ade ngiyibona ngoba ngiyibone 2 weeks back then lo mama useyangibiza. Oh. Kusho ukuthi bekuvela lento yini? Yabona? Kusho ukuthi bekuvela lento yini? Hayi. Ebese elibiza igama lensizwa ke lo mama. Athi ke ubani uzomshada angizokumusha ngoprotect ibandla. Yebo. Okay. Bese ngiyaphaphama.
ngivele ukhuluma ngensizwe engiyaziyo okay ngivele ngiphaphama so lo ma ezongitshela ungitshela ngensizwe enjani engayazi yabo then ngikwatile njengamanje ukuthi angimazi lo bhuti ngisuka ngani and then angcono maybe kushiwo lo engimbonile ngabe ngiyothandaza yes ngoba manje angizukuthandaza ngoba lo angimazi yes phela nje angizukuthandaza uyingena nje leyo nto leyo mfike nje awungitshela uanti eno-anti imphathe kabi nje lento ukuthi uphenduke nini lo mfana ngoba ebandleni lethu bekwazisa ukuthi ufakazi yes biyaziswa indaba yobufakazi waziwe onjani lona cishe onenyanga ezimbili okanye unemaviki amabili ephendukile ebese nikezwe intombi yebo hayi yankulu indaba yes ngithi ngicela ukutshela ukuthi nokulibala ke futhi ngoba kwesinye isikhathi ezinye izinto njengamanje ubhuti umuntu uzoma ngiyibheka ngiyayizonda ngiyizonde mina ngiyizonde nje ukuthi ngangivumelani bengenza kanje ngangivumelani lokhu bekwenza kimi ngangivumelani mangifikile ke njalo ngizothi mangifikile ekhaya bayangibiza ke bazongitshela ukuthi usuthandazileni ngithi ngishilo ukuthi angizukuthandaza so uhambe manje ngithi ke mina mase ngikhumbula lo mbono bese ngithi no man ake ngithandaze ake ngithandaze ayikho lento ngithandaze bese ngikhala ngokuthi angimazi mina lo bhuti angazi ihistory yakhe angazi ifakazi bakhe angimazi nokuthi ugqoka kanjani angazi nokuthi usocialize nobani angazi nokuthi kukanja yabona nje lento ibalekile kumuntu wesifazane ngisazokhuluma nje omakholwa ukuthi kwesinye isikhathi ningasho ukuthi amakholwa abantu besifazane ababheka izulu kuphela kodwa abantu besifazane nakhona nami nguthola lokuhlanipha manje yes qala vele nami ngangibheke izulu ngangayicabanga ukuthi ngelilanga ukhona ukuthi ngike ngishade kuzokwenzakalani so ke ukhona lento fanele bayemukela amakholwa ukuthi umuntu nomuntu nje unayo le ndawo yakhe siyalingwa bhuti Mduduzi akubona bonke abesilisa abasilingayo angathi umuntu ngoba nakho yena engumuntu wesilisa becanga ukuthi ena ngoba nakho umuntu wesilisa becabanga ukuthi uzothola noma yiphi intombi cha ungathi ngoba wena uyintombi angathi zonke insizwa nawe ziyakuthanda yebo neinsizwa zinabantu baso yebo neintombi zinabantu baso yes hayi iyenza njani ke lento ngibuyele nje ekhaya ngicasukile bese ngiqala ngiyakhuleka indeed uNkulunkulu umshado yakhulekelwa balaleli yes uyawukhulekela umshado uNkulunkulu and esikhathi eyiveza uNkulunkulu lento ungivezela umuntu engamfuni angimazi yo amveze lo bhuti ngingamazi ngempela ngazange ngizimbone ugondichi scope ekhanda uyamanyazela nje uhambisa okohlanya uyabona ukuthi uyifuna lapha lento yokuthi ngimshade ngenkane ephusheni umbone ephula kundlela abone ephuma ngathi unolaka ngingayazi lento ukuthi isho ukuthini lento le yo ngihambe ngihlambulula yes ngithi bathi angikhuleke sengiyakuboka hey ngiyambona akathandeke emehlweni nami yes mangimbheka ngimbona ungathi unokulwa kokuthi ukufuna ngenkani lokhu kushada eni uma mina ngifuna ukwazi ngaye uba neanger yokuthi yini engisolayo ngaye yes so unomsindo nje umuntu onomsindo athi amaXhosa umsindo umuntu mayikwatile wayinaleyo nto wayinelo character oh yes hayi bethi kimi aya amadimoni ngithi futhi akathandekanga emehlweni nami bathi wakwathanda ubani ayike wakwathanda ubani ngoba wena vele and baze bangitshela ngangingakwazi lokho kodwa ngaqala ukuzwa ngalelo langa kwathiwa vele wena awusinje umntwana onothando awuvele wena nje vele wena ngane nje vele ukhule nje ungumuntu ongabathanda abantu and nganguqala ngalelo langa umuntu nje uthanda ispace sakhe kusho ukuthi abantu abadala bayakwazi ukubona ingane angaze ngibaphikise okay kodwa ngiyakuphika lokho angisinje umntwana okhula nje ngabathanda abantu mina
Oh. bengenendaba ngingathini bengenayo mina lento yokuthi ngoba nakho wena ufundile okanye urich sekufanele ngikwesabe Oh. bengineliswa ikhaya engizalwe kulona Yes. impilo ebekade ngikhule kuyona mina benginelisa so akusho ukuthi wena ngoba nakho ungcono bese ucabanga ukuthi noma ngabe kusho ukuthi wena uyadrive ngabe umama ucabanga ukuthi maybe ngingathanda wena over uma wami because uma wami drive bengumuntu owazisa umndeni wakhe kulokho esinakho inkosini esiphe khona Yes. kunokuthi khona izingane phela ezithanda lifestyle yabanye abantu Iqiniswa lelo. ingane ingaziphume nje ekhaya uyibona ithanda imizi abantu thanda ukuvakasha nje kanti ithanda impilo lapha ineliswe impilo yasekhaya bengingane njalo angithi esikhathi ngoba ngisho ukuthi bengumntwana o-reserved umntwana ongekumthole nomaphi Yes. so abanye bazo-identify njengokuthi anginalo uthando so ngiwumuntu ovela phandle ukuthi ngaba lokho etholakala nomaphi Noma kuphi yes. omunye umuntu vele uzo-identify njengokuthi ngiyazitshela okanye awubafuna abantu Ya ngiyakuzwa la. so-ke bayangibuza bathi wakwathanda ubani-ke yabona nje loo nto yangishaya kakhulu Yo. kwabuyela ukuthi ngiye enkosini ngiyozila ukudla nto inkosi sonke lesikhathi bengihamba kuwe ngabathanda abantu hayi ayishintshi ukuthi lo bhuda ngimfuni ayikushintshi kodwa lokho Yes. ngazihlambulula kulo mama ngagcina bhuda umuntu uzingibona ukuthi uyangmisleader ngashona komunye ngamtshela iqiniso ngathi lo mama ufuna ngishade ubani lo bhuda angimfuni ngithe ngigcina mase ngithi ngicela ukumbona nalo bhuda ngicela ngiletshelani yena Oh. kube ne conference ePitori eyaqala Thursday yaphela Sunday so ebe khona bam organize ukuthi abe khona ngimbone mangimbona kusho ukuthi ngihamba noAntwama wami noAntwama sibamba nje kanje Oh. mangihamba noAntwama siya ebathroom siyogeza nangi ethi athi uanti maphili iza ngithi ngiyagijima amana athi inhlaka kusho uyayimazi uanti avela abuyele emva ebasaba nabantu bakugumbi Okay. avela ahlehle kuvela bhuti umntu uzikhona lokho nje kube isign kimi engicasulayo usaba abantu bakithi uma ngabe lento eyisho iqiniso mayithi ubonisa uNkulunkulu ngoba phela kuthiwa kwafika umbono omkhulu uthi umbono ikhona intombazane kwagumbi kwathiwa yebo ikhona kwathiwa wathi lo bhuti uNkulunkulu ngikhombisa ngathi ngishada kwagumbi kodwa manje kodwa ngemangibheka ubhuti wayo lwade ngimiswe nayo kodwa at the same time intombazane leyo then nje kuba nje into nje engathi ine confusion Yeah. Impela. eyaba ushuthi yabadida nalabo abasiholayo Yes. hayi kimi ke inqabe nje ngempela ingabe bikho lento bhuti umduduzi Impela. ngiyibona nje ukuthi ayikho nje futhi lento then bathi abazalwane sengiyasaba manje ukufaza ngathi ngilibele phela ngingane lokho akuphapha kokuqina kaKristu ade nginakho sekuyawoba manje one angithi phela indaba zomshado ibande la ikhulunywa Oh. kukhona lento kimi ethi akaze ngizwe noyedwa ukuthi khona wakuyinqaba umshado angcono bekhona abantu abake baxoxa lokho Oh. ukuthi uyanqatshwa nawo uma ungawuthandi so kusho ukuthi lento mina ngizohlambalaza ibandla Ngathi kuyoqala ngawe. ingathi into yoqala ngami kwaba into nje isiwombe esinobudomu phakathi sokuswela isifundiso sokuswela nomuntu ongahlala naye phansi akutshela ukuthi kuyilungelo lakho nezinye incwadi seyivuleka manje ukuthi noyishadisayo indodakazi yakhe wenza kahle nongayishadisi wenza kahle futhi kakhulu so uyabona ukuthi uNkulunkulu akana ndaba nalento yomshado eyeni uma futhi senikwenzile uyakuhlonipha kodwa manje ebandleni ongazi ukuthi mina nginqabe into eletho uNkulunkulu okwamphela ngathi kuhlukile nje ngake ngahlukumezeka bhuti umduduzi Yo. uyabona ekukholweni kukho konke emnandini bendlela yokukholwa zikhona izinto la abaholi bethu besimisleader Ish. ngamanga Yo. yahamba lento bangehlula ngithi nokuthi kukhona lenhlonipho futhi yobungane
Oh, yongathi umuntu omdala mayikhuluma into nawe uyalibeka ungathi uswazi kakhulu eish. noma ngibuza nje ukuthi yena lona uxoxa nobani angithi yizwe imibuzo yomngane leyo ngoba ngikhuluma into engangiyikhuluma vele lokuthi uxoxa nobani umuntu ongamazi nje ma ukuthi ugqoka kanjani uyabona bahleke beze bekhale bebona nje ingane ebhibhidlayo la Eish. and ngibabona ukuthi mina lento kanti question kimi eserious esuka deeply ngifuna ukwazi more ngaye kodwa ngazi ukuthi ngizoyibeka ngiyithini lento guess what usebenza phi ke yena lona hayi bethu iphoyisa iphoyisa oh okay and then ke mina ngiyoqala ukufunda ke next year but umdluzi amanga nje lonke lawo ephoyisa Awu. abayivezi ukuthi unezingane lo muntu Awu, hayicha. and hayi uthi unezingane ezu2 Yo. bayifihlile nje ufana nami nje ngicabanga insizwa nsi ehlukene nesono njengoba nami ngiyintombi into ehlukene nesono Yebo. lento ingitraumatize ilimaza ingqondo yami Ish. then ngiqale euniversity ngihamba nginale la kwi shoulder ongathi ngiyasindwa uma ngifakaza ukuthi ngiyintombi into ngifakaza ngoba ngisho ngahlabelela euniversity kwasukile kunja ngasho ngathi ngangize ngisho ukuthi yazi ngisazogida uma ngithi ngisazomgiyela uJesu Yes. hey kwafika nje lento lesigaxa sendaba sathi khiqi Yo. ukuthi ha wena ngeke wena Ey. bangitshela abazalwane ngicela ukuthi bathi mina into yami namadimoni ngithi ngangahamba ngomunye unyaka ngathi siyofuna isikole kwathiwa ngagcwalelwa nje singekulayini kwathiwa amadimoni angifunakala ngiphumelele namanje uNkulunkulu ngipha umshado anguvumi bangethusa but umuntu ngezinto ezinye engesengayikhohlwa nengenge ngize ngiyabazi bazoyibona abazalwane into abayenza ngiyazi bazalwane baxolisa sekubufakazi bami engingabaxolela Oh yes. sekubufakazi bami bokuphilisa nokuthi nomntana nami aphile ngoba kwaba buhlungu kubhlungu but umuntu uduza ukuthi at this age ubona ulahlekelwa idirection Yo. ngithi ngahamba ngithi ngisesikoleni lento ngiyayizwa lento iyangisinda sebeyikhulumile lento bese ngithi ke mina angicela enze i-blood test remember ibandla lethu aliyidokotela Oh. iqala ngami lento akenze i-blood test because mina ngimazi lo muntu Yes. and then bethi hayi kulungile bazomtshenta ke i-blood test all right kuthe kunjalo ngahlaselwa ngaleyo nto ye-blood test ngabizwa sengibizwa ngabanye abazenza nabo abaholi abanye bangibiza eceleni bangize bangineze ngisho imali yokugibela bethi angifike emakhaya abo Awu. ngizothethiswa kuthiwa kufika ngawe kuleli bandla ukuthi uyise umuntu kudokotela into esingayenzi uhlazisa uNkulunkulu uhlazisa ibandla ngayibona but umuntu ngiyisoni ngone ezulwini nasemi yabona uma uyilahla uthi ngonile yabona indodana yolahle kuma yayilahla yabona le nhlambuluko yendodana yolahleko ilahla kubabwayo Yes. yokuthi angisafanelwe nokubizwa ngendodana yakho Yes. uyabona lo muntu usuke eseyidelile kwafika kimi ukuthi ngayivele ngayibona ngiyisoni nami ngayibona ngihlambalazile ibandla ingane yenyanga esizo uNkulunkulu izokona umsebenzi kaThixo ngayilahla Yo. kwaba buhlungu kimi Hey. ngathi ngicela ningixoliselani lo bhuti angisafune kwazi nama result akhe Okay. uma kuNkulunkulu okushilo ngoba nithi ngenqaba into kaNkulunkulu uma kunguye uzolakha loluthando lungekho Yo. ngoba angifuni ukuqamba manga Hey. sengihlambulule ngaze ngalizilela ukudla khona ngangangena emkhulekweni but umuntu uzingangena emkhulu ngathi Nkosi ngizwa kuthiwa kukhona uthando luyisilima belusha abantu bengilucela lothando luyisilima ngoba lence ngiyibonile kancane ithi ibaleke imbalekelo anti ngangayibona kahle kodwa ngiyibona ithi ishazi ngangayithanda uyabona uma ufunda izwi khona iphathe ngiyengithanda ukuthi uma uIsaka ezohlangana noRebecca
leli Bible wathandeka emehlweni akhe Yebo. kuIsaka uyayibona into ukuthi khona that love kumele kube njalo fanele khona le connection efanele ngiyithole yes kodwa mangikhuluma ngayo kulabo abantu bathi mina ngazini okusho ukuthi kushuthi sengifunde ukukhohlakala bebengangazi ukuthi bebengazi ngiyingane ayaya so ngiyibone nami ngiyintombazane eqala ukonakala engingakwazi kodwa lokho konakala futhi nguthatha kodwa ngikhuluma i-nature man i-nature man ukuthi yes ngangakafika esigabeni sokuthi ngidescribe umyeni wami kodwa ngiyazi into engiyifunayo kumuntu wesilisa yes manje labazana ba-actor sengazi ukuthi mina angiyazi into engiyifunayo oh so whatever ngangiyilethe etafuleni kubona yayichithwa ish nga-end up angingenayo i-option omunye umuntu uzothi wavumelana ukushada nomuntu nga-end up angingena option ish kodwa into eyisisele ukuthi uma ethi uNkulunkulu lo engimkhonzayo uzolifakazela uNkulunkulu ucebo lakhe oh ngiyakutshela hayi simisweke yes masimiswa nayi indaba engithanda ukuyixoxa engiqalayo ke namhlanje ukuyixoxa uzokhulumana ke noanti ke lobhuti angithi phela vela ayikho communication ebandleni oh khona omunye umzalwane wakwathi hey kumnandi ukumiswa mawungazona ummisa ukuthi mnandi kanjani kubazalwane mina ayikho into enginyanya njengommiso ish ngoba wangiabuse ingqondo eh uma umuntu ngimuza ukuthi ujabulile ngivele ngithi inkosami iyajabula ngoba mnaze ngiyithole lento yenjabulo ngabona nje ngifakwa nje entweni I remember ngisherela umfowethu lengibelamayo engangenalutho but umduduzi ngangenalutho nje ngangiyi first year euniversity and then sengiyamtshela ngithi mfowethu angifuni lento engibangenisa kuyo uthi awuyifuni ngithi ngiyibona ngisuka lapha ya ngiza la ayina nginalutho ukuthi kwakuyini lokho angazi yo hayi bethi abafethu ngeke ushada umuntu ungamfuni baqale bayilo lento ngicela ukutshela ukuthi amagama ababuya nakwa bathi hawu abazana bafike bathi nahlazisa umuzi kaGumbi sifake iqalekiso uthi bathi nayi asayingeni ngane kamama uzoyilwela wedwa bayingena abafethu befuna ukungiprotecta ngoba ngiyasho ukuthi angimfuni mina lo muntu oh ubhuti wami omunye wayehlala ekhaya ngokomthengo kozalo uthi anti ngima wayehlala ekhaya efunda esehambile wamani wayiza lento wezolento lokuthi ubani uthi ufuna umaphili kwamkwatisa into nje eyacasulwa abantu abaningi oh kwamkwatisa I remember mangiya khona college yangakithi kwaNongoma so onyaka lokuqala mangiye university bathi angenze just a course of 6 months ukuze ngiqualify ungena la ngangifuna ukwenza education oh so sengihamba ngokwenza lo 6 months lo oh avele ubhuti wamathi angifonele eksena athi kuphi ngithi ke mina ngibheke esikoleni ngithi ngifuna ukuupgrade le course abathe anginako ngenze noma icomputer avela athi ngicela ume lapho afika athi akhale athi ukusuka ngani athi ukusuka ngani umuntu asiyazi nenkolo yakhe bebekhola obhuti bambuti umduduzi oh yes bebekhola bengihleka ubala makuthiwa bayafakaza indlela ade behlanya ngayo epulpit bethandeka bekholwa kukholwa nje ekhaya ikhola umama ikhola ingane zakwethu sikholwa yebo kuzoqhamuka umuntu uzodunga nje wakhala ubhuti wami lo ayihlala ekhaya wandwando wakhala wathi eyamanga lawo wathi uma ngabe naye ngoba phela yafakazisa kuthiwa mabembuza bethi uyamazi nini uphili uthi akamazi umbone embonweni wathi ngabe ngiyivuma lento kube uphume eCape Town umuntu ongamazi eCape Town uhamba ngedirection uze uyabuza ukuthi intombazana uthi umuntu walapha esheya lapha yana ngithi kwaNongoma nje isigodini ngale kusho ukuthi bebeyibona lengane ehamba inkonzo mina nginake lutho vele hey kwaba yinto eyacisha ngihlukanisa noNkulunkulu ukube nganginganamathela yabona kubalekile ukuthi uma ungena uNkulunkulu ugxile ube nama roots yes kuze ukuthi makufika izinto ezinje kube nzima ukusunga ngoba uma ngiyibuza namanje ukuthi
ngangihlulwa yini nje ukuthola indoda tertiary Eish. ngangihlulwa yini nje Yo. ngiyithole ngivele ngikhulelwe nje ngimane nje ubuntombi bami ngibulahle kumuntu engimthandile ngaleso sikhathi ngoba ngase At least ngikuloyo ngoba point uzomthandile. kwakhona leyo nto ukuthi at least ngibe ngimthandile angimthandi lo bhuti mina Yo. and angiyiboni ngibatha same blanket naye Hey. hayi mabeyiphusha lento vele umncane number 1 ufika nobuhlaze ebandleni Yo. akazuzwe kuthiwa khona umuntu onqaba umshado nje and 2 kuzothiwa le ndaba njalo ungayikhulumi ayigcine la Yo. uzogcina udiscussa noma wakho ongenayo isolution nayo ayifikela ekholweni hey umduduzi yabona imess endlini kaNkuluNkulu when's to come to emshadweni Oh yeah. Yo. yathi mayenze lento isiyaqala sengiqala ifirst year yami sengiyabona manje ukuthi no man I'm going somewhere with my dreams ngifikela ngifuna khona ke ngithola into engijabulelayo ngezwe ngijabula phakathi kodwa kukhona lento engibelethile ke manje ukuthi ngimisiwe ebandleni ngishada nendoda engayithandi lapho usiyaqala phela manje usiyaqala nawe usuqala ukuvula amehlo usiyababona obhuti abakwi status ngale kokuthi uthanda amadoda kanjani Yep. kodwa sekukhona lento ethi nje mina ngingathanda ukushada umyeni uthanda imfundo mina bengimthanda umuntu othanda ukufunda Oh yes. so ngingathanda ukushada umyeni uthanda imfundo ngiyibona sesinama garage engena ngalana nami ngena ngalana nemonto uyabona nje usiyaqala manje yabona nje manje I'm building after I damage mina I'm starting building now Yo. sebengifake phela kulomcabango ebekade ngingangenile kuona kodwa manje mangingena ngendlela ehlukile futhi yokuthi mina ngithanda umyeni onje ngithanda umyeni othanda ukufunda ngathanda umuntu engikhule naye ekholweni engimaziyo Yep. engimazi ubuthakathaka bakhe engazi ukuthi uyathethiseka engimazi ukuthi uyahlonipha esengimfundile nje Yes. engimazi ukuthi ugqoka kanjani socialize nobani kwakhona le nto leyo sengiyaqala manje tertiary ngiyabuka Yep. nomuntu ebengamthola khona la eDurban University engimthandile kuleminyaka engizoba nayo Yes. engizombuka ngemthande ngingathanda ukuthi ngishade naye ngenxa yokusaba ke usaba ukukholwa futhi ukuthi uzobusa uphoxa ivangeli kanjani Yep. angithi yabona lento yokusaba ukukholwa ungafuni uyabona nje uyesaba nje ngenkolo uyayicabanga nje lento leyo uyayibuka nje ukuthi ngiyibona ukuthi bangidukisile mana abazalwane Yo. hayi mangifikile njalo angisakhululeka ngisafakazi kahle kufike la khona omunye umem owasemlazi eDurban Yes. useshadile usisi nje umdala ngithi I think ungishiya noma ngo8 years so ay ngimxoxele usindisiwe naye conservative mission awuze lapha sibesihle sihlala lapha phansi ngenenkinga ngiphakanyisiwe bandle ngiphakamise nomuntu engingamthandi ngenhliziyo yami yonke Yo. nginenkinga nje uma ngila hayi ngoba khona owesilisa sengimbonile cha kodwa akukona lokho engikufunayo lokho nomshado njengamanje kimi awukabiyo into Yes. engathi into yokuqala manje ngiyibona ukuthi iyaqala ekufanele ibe uqala empilweni yami ile degree ngizoyilandala Oh yes. cishe umshado ungavela emva kwale degree and 2 mangubuka lo mshado akusiwo lo ngifunayo Yeah. alithathele serious lo daba lonavela akhale lo sisi avela fonele umama ekhaya amtshele athi ingane yakhala lapha ingane yazi izohluleka ukufunda iyakhala ithi ayifuni lento niyimisile enkonzweni nasekhaya bebe naleyo nto ukuthi sometimes zizoyibulala yabona bene stress lokho they keep on calling bangithola ukuthi ngiyaphila nansi into engifuna ukuyisho eyangimangaza uma ngabe kuyokhethwa iring yokumiswa engagement Yes. yomphakanyiso siyahamba noanti masifika mina kunokuthi ngibukela umaring angikho excited ngenyanyile ngiyibukela amawashi ngibuka yonke into antwena athi hey umuntu ophakanyiswa uwe wena woza afika uanda ithatha iring angifake yona ayingenele iring ngosuku lokuphakanyisa isifaka iring
umuntu waqumba futhi umduduzo wangazwa ngakanani uyalo kungena vele angazi kwakwala vele ngavuvukala lapha kwafanti ithathu iring iyo extend ngathi siyanqina manje mina ngikwazi kodwa lokho ukuthi yayo extendelwane yahamba iring for 2 weeks or 2 weeks yabuya yaxeka yo mayisibuya yaxeka ke manje inkinga nje mayisixeka ke manje sekufanele ihlale lapha emaboxini ayo ngoba izolahleka kuyothi cishe kufika lo mshado yobisi lahlekile ungcono ngingasayigqokiki so ke ngila eduty angiyigqokile ke ngenxa yokuthi iyaxeka vele yes ngoba nje yo extendwa vele athi vele ingenela hey leyo nto yangiconfuse ngaze ngayicabanga nje lethi ngathi mina phekwenzakalani kule ring kwama sign emaningi ama sign hayi kuqhubeke ke yo kufike ke lapha abazalwane mangifika noma ngabe khona engejayo bese kuthiwa ungathembisi ungafezi ngifunde yabona umshumayeli ngangawuzila ngawufundi umshumayeli ngithi umshumayeli 5 othi uma wenza isithembiso phambi kwaJehova ungalibali ukusifeza okay uJehova akathokozi ngeyiwula yes angithi libona ilizwi selingichazela kahle manje ngoba sengikhulile enkosini and nasebudaleni beage sengimdala yes ukuthi ongeke udlale ngami ngalelizwi ngangithembise bani mina kodwa ngalesa sikhathi ongathi balisho kimi vele ngoba vele babelifundela mina vele ukuthi mubi nje umuntu sebezwile phela ngavile ngayilwa emva kwalo sengibona ukuthi iring iyenzani ngathi khona ama sign asho lokhu lenhliziyo yini ngibe nolaka ngalento ngingayifuni why ngathi ngiphoqelekile why ngathi ngiyadutshulwa why ngathi ngiyabulawa why ngathi fanele kufa umuntu yabona nje kube nezinto eziningi ngathi no ngisashadi mina yeah ngalwa ngathi angingeni mina lo mshado hayi bangifundele lizwi angisakwazi ke manje ukufakaza yabona nje ngenxa yobungane nje futhi uqala ukube ngangifaza ngenkani ngithi njengamanje ngeke ngisho ukuthi ukube lezi zinto zenzekala manje angiyosukuma nje ngenkani ngoba ngidle sono ngime phambili ngifakaze ngoJesu kodwa manje sengaqala sengenze njani bosuyibona athi wena unesono ngase ngibona nje ngiyinto nje eyona nje ezokona inkolo and lo bhuti lo mzakekho njalo lapha angimasi nokumasi futhi angemjwayeli futhi phela nebandla lethi lithi futhi singafuna nibuye lithayisele ngalokho ungafonelani vele nami nje ngifuna ukukhole vele ephuma kuye vele ngitshele nje ukuthi uzomshada kanjani umuntu ongamfili ngibone lento ukuthi no man ngathi sengiyasolate ngathi nje ngisazazi nami nje ngangasayiqondi ukuthi ngiyaphambili or ngemuva yebo ngifonela umama ngithi ngafona kwaku October ngithi mina umama batshela abazalwane ukuthi abashadise wathi umama uthini ngathi khathele kuphila lempilo angizazi noma ngiyakholwa noma ngikholwa uma uNkulunkulu eyenzile lento uzokuyimela into yakhe okay hayi ngicela ukuthi kwaba umshado wabazalwane ngempela ngoba kwalungisa abazalwane lo bhuti luyasebenza nje usebenza nemali engekho ngoba uthe futhi banamanga kusilona iphoyisa amanga kusilona iphoyisa ugada uyisecurity ugada imoto zemali and indaba yengane njalo up until now ekunqabeni konke ngisho emva kumphakamiso abayiveza indaba yengane lokho nje wena uyazi angazi ukuthi nami ngithi mina shilo insizwe nsinje mina into engamthanda ngimthanda ngoba nako ngiyamuzwa ngimfili hayi ukuthi unamananga namaningi hayi kuthi ngoDisember umuntu ashade ngithi 31 umuntu ashade webhuti umduduzi makushadwa kuba nale joy ngiyakhumbula ukuthi uma ngihleli lapha ya phezulu yes kukhona ongathi uyangihlebela uthi uyabona nje ukubade kuumyeni wakho yezwa njalo ukubade kuumyeni wakho lo omthandayo oshada naye ubuzo kumtshele namanje uma nihleli lapho uthi uyamthanda hey ivele ngihluphe lento esikhathi sesizokwenza ufakazi sebusuka olakeni bomcabanga kade ngihleli kubona bangakutshela abazalwane babekhona ngoba babehlile abazalwane bala eGoli ngoba uyabona ukuthi
bengiyingane kodwa bengiyingane levelele ukube ngempela bengizokhula ngike ngiyekwe nje ngikhule maybe ngize ngishade ngino 30 or 25 ngishade ngino 25 ike futhi nakho 25 ngiseyingane ukube bengishade ngaleyo mnyaka ngitshele ukuthi ngishada mina angingabi no 25 yo then ukube maybe ngishada nje ngino 28 30 bengizobe ngilidlile izwe eningi ngoba abazana babelapha nababesuka kuMaritzburg lapho ngifike ngahlabelela khona ngafakaza basuka la kugula abanye besa lapha yana bathi siyamazi eningimncane lapho icabanga so liyena abekho nje abantu abathi bayamazi yo uyabona lo mcabango ngihleli phansi ngawusa ungilethela ulaka ngathi mina usho ukuthini lo mcabango namanje lento ayiconfirm ukuthi umyeni wakho lo ngathi mangifaza mfana bazana ngimazi mina lo bhuti ngabatshela nje ibandla igcwele iholy tape nomndeni wakwagume emkhulu ke yes ngathi angimazi ngiyaqala ke namhlanje ukumbona ngoba ngangiqala ngempela ukumbona ngoba ngisihleli kanje sengiyamazi ke yo ngiyaqala namhlanje ukumbona noma ngikhulume ngothando kubazana bathe abazana ngazini mina ngothando uNkulunkulu ngoba uthe yena uboniswa uNkulunkulu ish ngiyamethemba ke lo nkulunkulu wethu ukuthi uzosigcina until size siyofika phambi kwakhe asahlulela sitshele ngoba mina namanje khuluma uqinisa ngimazi yeah abanye baphuma baza bathi thini lengane kuningi engakusho ukuthi umduduzi bathi thini lengane abanye bathi hayi babecabanga ukuthi ngeke sisilale ngisho ukulala ngoba ngakhuluma iqinisela libhlungu ngibona ukuthi angisazi ngizothulula kubani angazi ukuthi ngoba kwake kufike nje ukuthi nje angifisane ngiphume nje la ehole ngivele ngibale ngathi ngiyahlanya ngishiye lo mshado yo hayi kufike esambeni sekhaya kubo ke manje angazange ngize ngilale mina naye uMduduzi cishe abantu abashadile maybe bengakhotha ukuthi hey wonke umuntu can't wait to see uhusband wakho or wife wakho or kanjani yes I was just off yo and even if ngene embedeni nje angikhombisi nokuthi khona umuntu engilele naye kunje wesilisa la akhona nix kubhlungu nje engqondweni yami ngibona uJesu engilahla ngimthanda ngimbuza ukuthi ngikwenzeni kwafika lapho kufika izinsuku zokuthi ngibuyela ekhaya esikoleni yes ngahamba ngesikoleni ngiseyintombi into uzokhuluma uthini kubantu bathi nomye wonke umuntu uvela umuntu wonke ukwazi ukuthi uvele useyamazi umuntu wesilisa necha mangifika esikoleni eDUT kuya strikewa yeah ayikuze kuphela amaviki amabili ku strike bese ngithi ke mina wemama kuya strikewa la ngicela imali yokubuya engqondweni kimi futhi ayikho into ethi ushadile ngicela imali yokubuya ngivakashe ekhaya kithi mina kwaGumbu ngifuna ukuya ekhaya mina uthi uma phela akufanele ukuthi uze la kumele uye emzini wakho ongaqala kwaba ne change ngasho ngesubhlungu wathi mina kusho ukuthi ngoba sengishade ngeke ngisaya ekhaya yo sengizoya emzini yabantu athi uma ngizokufakela imali okungenani hambe kumyeni wakho ngilizwe igama lomyeni wakho ngifisane ngisukeke ngihambeke ngizeke la eGoli ngoba ihlala eSoweto eZola okay ngiye khona ke uqashe lapho usafuna umsebenzi akashile ekhaya ukuthi uphelele umsebenzi hawo ushada nje lo bhuda uphelele umsebenzi shade nje ngoba ku December ngoJanuary ngisesikoleni mina kana imali bhuti uMduduzi ebhlungu engangaphila kuleya period leya ka 1 year womshado waphela 1 year ngithi ngiyesikoleni akwaziwa ukuthi fanele ngithola imali yokudla angithi phela fanele bonke abantu abafaka ama-ring ngifaka i-ring nje into engasile umedemophuwa medemophuwa hey abukho ubhlungu yabona njalo sengingcono bangisakhali manje ngangithi mangixoxa lento njalo nje ngivele ngikhale ngibona ngisakwazi ukuyiqeda kufanele then mangipho mama imali and then athi ngiye kumyeni wami ngihambeke ngimfice kuhlala eroomini qashile la
akasebenzi kuyacaca phela nemali yokubuyela engifana ngicela ekhaya Yo. mangifika akana kudla lo muntu Ish. abazalwane kube niyazi abazalwane bayaqala ngiyaqala umduduzo ukuyifakaza ngithi angiyikhuluma izwe likuzwe manje Yo. before ngife bezwa abazalwane ipain abake bangifaka kuyona Hey ngempela bangayiphindi lento nakwabanye abantu. mangifika mabeyokhuzeka Yo. mangifika lo bhuti akana kudla Eish. akana lutho bhuti umuntu akana lutho lo bhuti noma ungavula iwardrobe akana lutho Yo. icover yombhede i1 ene mina ngumuntu oyithandayo umuntu oyithandayo nje ngimncane nje leso sikhathi njalo futhi sengila ku 23 ke manje ngihleli nalomuntu ngithi kodwa esikhathi mama bethu ngihambe ngeke ngithi mina kushuthi ithuba lokuthi ngimazi nje ngimcishe khona okuhle ngizokuthanda ngaye ngoba phela ngimthandi lo muntu maybe mase sisondele khona okuhle ngizokuthanda ngoba bathi abazalwane uthando liyakheka besho ngenkani lento ukuthi uthando liyakheka yo liyakhanda kushuthi usikhandele ukuthi wafanele uyikhanda liyakheka phakathi uthando webhuti unduduzi ngifike la lo bhuti akanakudla angikwazi ukulala ekhaya ngadlile ngufakazile lokho eqaleni ngathi azange size silale ekhaya singadli ngizolambiswa indoda eyaqamba amanga uNkulunkulu uthini yena uNkulunkulu wami ngiyakhumbula ukuthi khona la singena kudla khona ngiyingane nkosami lapho ngihambe ngiye kubazalwane abazalwane base African Gospel ngoba vele bebengazi ngo2009 bake bangibona wazwa ukukhuthaza omunye umama wathi asenze ni demo indaba yomculo ngizoyibona iphumaphi na angithi babe abazalwane ngithi mina ayikho lento emqondweni ukuthi ngelina ngiyoshiya i-record yomculo kodwa abantu bayakwazi ukungibona bona bethi no man lokhu kucula fanele kuye somewhere so usethi asenzeni i-demo ke sayenza i-demo 2009 okay kwasenziwa ama-demo ngaleso sikhathi sayenza i-demo ukuthi yaphele laphi angiyazi so lo mama ngiyamazi ke so ngihambe ngegogo ugogo uGumede nomkhulu ngibabize ngihlale nabo sihlale nje nabo ekhawuchini ngivele ngikhale ngithi ngimfundi lo muntu engishade naye bona babona phela umakoti omncane ovakashile bayitshela ukuthi uyithandela umyeni wakhe mina ngilethwe isimo la nabazali bamsho bakho ukuthi ifanele siconnect angimfuni ngibatshela ngimfuni lo muntu engishade naye ebandleni benze kanje namanje ngisahlambuluka into eyodwa uthi angimthandi cabanga hayi bavele bakhala abazali nogogo nomkhulu bakhala bangibeka izandla ngikhulume futhi ngisho ukuthi kumanje nje wangiphuma akasebenzi ebengashongo ukuthi akasebenzi enike manje into engiyithola lapha endlini fanele ngibuyele esikoleni ngizogibela ngizogibela ngani ukudla nalapha endlini ngoba sikhona akukho ngaleso sikhathi sotholile unezingane sengitholile ngeke ngitshela nalabo ukuthi ade befihle nabazana ukuthi unezingane ngababuza abazalwane emva konje kwesikhashana ngathi mina nikufihlele into hawu sasikufihlileni hawu sakhohlwa nje into yalibaleka abantu amaKristu wonke sekuvuka amanga akhona amanga ebandleni hayi akhipha 100 rand umkhulu ngidlule eShoprite ngithenge impushana nje encane ngithenge lokho ukuncane nje bese ngiyangena endlini siyahlala but umduduzi ufanele useyitshela ingqondo yakho ukuthi lo muntu ukhipha inkomo akhipha zonke umkhiphela zonke inkomo elotsholelwa baba wakhe phela vele so wena still usayi virgin angithi usuhlala nawe manje usayishumayezana hayi ngoba uthanda ukuyenza lento kodwa usucabangela lezi zinto ezenzakalele nokufaka ingqondweni yami kukhona lento ethi
cishe kube ngahlakanipha ngaba brave ngathi ngizoyiqeda i-degree manje ngizoyibhadala inkomo ngavele ngabona abazali bami bengena enkingeni endlekweni zokuthi ngoba ezinye idayisiwe ngayo register ezinye kwathengwa phela ngithi ngiyashada zamosheka nje so ngababona ngibafaka endlekweni ukuthi ukulala kwami naye kwaba ukucabanga kwami okuncane bokuthi abazali bami bazoyibhadala ngani inkomo ngoba sebeyithathile then ngalala nalobhuti uyakwazi ukuyisola ungeke futhi ungazi ukuthi ngiphinde ngiyingcenge ngiyikhanselishe ngithi mina yini ufile kanjena ushadile nje ngibona ukuthi ukube uNkulunkulu ucishe bekumyeni wami ngempela bengizoba nalo lusizi hayi bekungeke lolo ngathi ngonile ngathi ngiyazenyanya ngathi ngaze ngayilahla kodwa anginayo isolution futhi engayenza so angibazi lo babhlungu engangingene kubona ngithi mangathi webhuti umduduzo kwahlangana noma u5 la nomyeni wami ngabe nginamanga ngabe nginamanga ngoba yayingekho lento uma uyivirgin into engiyibambile uyashesha ukukhulelwa ngoba kusho ukuthi nje sahlala isisi ngawo lo March ngoba mangibuyele emuva angithi ka strike phela isikole kwathi strike uJanuary February January lona phela ngithi vela ngazange ngithinte ngahamba ngayaza ngaye esikoleni then nakho kusengiza kuyeke okay lapha kuye futhi I think ngahlala amaviki ayi2 nakhona ulamaviki ayi2 maybe ngilale naye kabili or kathathu kwaba ukugcina kwami ukudlala naye yebo ngabuyela esikoleni kanti ngihamba nje kusho ukuthi sengikhulelwe ngoba ngiyakhumbula ukuthi mangisesikoleni ngizumuzwa engazange nguzwe since ngazalwa umuzwa wokunyanya into yes umuzwa wokungathi ungaphalaza noma ngabe kudlula imoto uyabona nje imoto iphunga lemoto belinginukela kabi yes uthi ngingaphalaza sengiyamfonela ethi hey yazi nginento engingayazi ethi ngathi ngingaphalaza isiqala nokungikhethisa ukudla athi hayi usomkhanda nginenhlanhla ke ekuhloniphekeni nje abantu besisa mina afi bengihlonipha yep so nje bonke nje bangibiza ngosomkhanda noyishelelayo nje uzobiza ngosomkhanda eni uyizwa inhliziyo ithi icoso vele ngithi hawu yabona ke lo muntu lo wangibiza kamnandi ungibiza kamnandi yebo so ke naye kangibiza ngosomkhanda athi somkhanda vele kunjalo moqa ngithi mawuqala ini ngivele ngenyanya angithi lento futhi ngabe neshare ngabe nejabulela yes ivele nje ngithi nje chifi ngibone nje ukuthi akasi type yokuthi engangikhulelisa and kwashesha ngespeed ngoba ngathi kwashesha ngespeed ukuthi ngathi uSathane wayefuna nje ukuthi ngempela ngibone nje ukuthi hey ngathi nje asinje le type ngathiwa iyangikhulelisa ongenane bengabuthatha ubuntombi bami cishe bengazama nenkomo ngiyibuyisele ukukhulela ngenye into manje ukukhulelwa remember ushadile njalo ubukhuluma lamazwi hey cha kwakunzima so ke kwabanzima and then ngacasuka nje ukuthi kungenzeka ngikhulelwe ngayithukuthelela lento remember sijovi asenze lutho thina lebandla awuyenzi ne check up kudokotela use university ngaleso sikhathi wingane leso sikhathi qala omunye futhi qala enye chapter empilo kimi engayazi ke manje and anginalo ulwazi akekho umuntu ongimonitorayo ngale situation engibhekene nayo ufana nomuntu oreshiwe washiwa indoda yahamba wanganaka cabanga ngamkwatela lo bhuti ngambona eyisela nje esebenzisa amathuba akhe ngokusheshsha then ngakwata ngamkwatela bhuti umuntu ngamenyanya asakhulumisa sasivesana nje amane kwesikhathi ongangicasukela nje ukuthi uyangibingelela mayika fona nje athi ngive ngithi kuseklasini awazi ngiyafunda ngiyanyanya nje
angimfuni nje. Yebo. Then ihambe lento sekukhona lento ethi njengamanje ngibhekene nesimo manje somntwana. Angumukele ukuthi ngikhulelwe. Yeah. Noma ngingafuni lento lesimo engikusona ngisifuni ngihambe kwezihlambululo ngoba into ebingiphilisa mina kuya uNkulunkulu njalo. Oh yeah. Hambe ngekubantu abadala omama ngifike ngibatshela abanye omama leMaritzburg. Yeah. Batshele nje umshado wami kusukela esiqaleni ukuthi ngishade ngingathandi lo bhuti angimthandi. Mase ngithola ukuthi ungikhulelisile manje. Ngiyazenyanya. Yo. Then bangikhulekela abazali bangikhulekela bangimonitor abazalwane bangimotivate ngizwe ngiqina ngiphila ngizila ubudla ngene othandweni kaNkuluNkulu. Yes. Ngezwe ngiconnecta nomntwana ngimthanda. Oh. Ngamthanda umntana mbhuti umduduzi ngamthanda angikhulumisana nalo baba. Hey mina baza abazalwane ukuthi hey bengimzonda le muntu lo futhi naye ngize ngithi bezondana. Ngiyacabanga ukuthi nalapha khona naye akake uma ethi ngake ngashada uma ekhumbula awekho ama moments amnandi awekho ngabe uqamba amanga anginawo uyena wazikhandela uyayibona nje lonto ukuthi wazikhandela yena inhlungu ukuhlupheka ngoba wahlukumezeka la bhodi ngenxa ukuthi ngizoba nje ngizoyithulela nje mayithi uthi uyafona ngike ngiyibuke nje ifona ukufona yena ngiyithulele nje ngayibambi. Hey. Uma kwesingathi makufike nje ukuthi magumbi ibambe kuvele ngithi yini uthini angitshela umuntu athi ungakhulumanga naye izolo na day before yesterday yakhulumanga naye ayikho i-romantic nix nje so nje uyamzonda isitha sakho nje sikwenze kanje so nje uyabona futhi 2 into efike ngicazula uzoba umedem wering egold engenamali esacela ekhaya. Abantu baphiwa amadoda abo wena usacela ngimama ecabanga sahlupha usathi baba unayo ngicela ningifakele imali soyakhala nasefonini ukhalela abazali bakufakele yake ngihlukumeza le ndoda leyana ayinalutho nje ukuthi ikunikeze iofarishe phela nokuthi zama phela unkosikazi use-university uzame cishe abazalwane babesho ukuthi maybe makwakhe kuthando maybe liyakhiwa ngezinto ezithile sokuzenza. Yeah. I think so ukuthi khona something ofana to invest ukuze uthando lakheke. Ukhona umunye umzalwane mina engimazi ukuthi washada indoda angayifuni kodwa hey le ndoda i-hard worker. Ikwazile umfazi wayo kumpersuade. Yes. Agcine noma imizwa ingayivumi lento kodwa khona lento ethi ngizohlala mangiphuma lapha ngishiya umuzi omhle kanje ngishiya indoda engenzela yonke into. Ayikho into engangayibala kodwa mina ngabona embarrassment into ezongihlaza e-university ngingenamali. Ayikho imali nje othiwa yakangena nje ku-account iqhu umedem sekungeni ku-account na imali ngifakele 300 abazali bami imali abayi-affordayo ngiyahlukumezeka nje. Ukhulelwe ke lapho khona izinto ongayifuni khona izinto oyithandayo yocabanga so uzokuthatha phi abafazi baspoiled wena unjani. Yayibhlungu ubhuti umduduzi le ndaba yayibhlungu kangangokuthi nganga-concentrate ke manje ngase ngidlimana semqondweni ke manje esikoleni. For the first time ngiqala ukufeyila empilweni. Ngafeyila. Enike lapho ucantu uzoqhubeka uyithande lento nguyo uzoyizonda more iyakubambezela. Iyakubambezela ingakho ngempela ukubuqinisile ukuthi ngathi part 3 uzoba khona ngathi angazi noma ihambelani ibhethi. Yebo. Hayi impela. So angazi asivale lapho ukuthi kwaba njalo nje umuntu ukuthi yebo ngamthanda kodwa umntana nami into engayithandayo. Yes. Ka-connecta nomntwana. Remember asijovi asichathi asenzini. Angazi nokuthi uhlobo olundo umntwana engithole esiswini. Nansi into engifuna ukukufakazela yona. Wayenza uNkulunkulu i-check up. Kwathi ngilele eresi ngibheke phezulu. Kwangena umuntu oyisimo sika doctor. Wezesiswini samaqonda straight anti ngikhulelwe. Wafika wasibamba. Wasithi. Wathi umfana. Ngangazi ngatshelwa lapho umuntu umfana engimkhulelwe. Umbono lo. Umbono. Wow. Ngiyibona indoda ingene igqoka ibhatshi elimhlophe njengo doctor. Ifaka amapeni la. Yaqonda la ngilele khona empedeni wami eres. Yanyakazisa isisu yasimasaja yayisithi umfana. Yathi ke mkhulu lo mfana. And 2 amanyonga akhahlangene. Okusho ukuthi kube bekumuntu kusho ukuthi angihlalanga nomuntu wesilisa. Kwabe nje ukulala kwalezo nsongo ngabe ngihamba. Kwathi ahlangene amanyongo ngeke ukwazi ukuyitetela uzotota ngeoperation
ikuphi ioperation ekholweni yo wase yangiflathela wangishiya ngasala ngakhala ngathi mina awu kusho ukuthi ngizofa ke mangiteta ngoba phela uzukuya lapha wena ngoba mina ngilapha futhi ngempela kuthiwa ebandleni makufakaza kuthiwa uwakwafa wafa ubona kahle ukuthi mawukwaye ebandle ngisho ngokuthi umuntu ngisho umuntu makuthiwa ushonile othe esegula kubekwe izandla ngoba phela babekhona babefika bebekwe izandla thola ukuthi abasindi azathi umuntu ngithathe eningi esibhedlela bevele bethi abazalwana useyilahlile inkosi kwakunjalo nje ukufundiseka okuncane kwakungaleso sikhathi so nami ngangikubona ukuthi vele ngizobe ngilahlekelwa inkosi yabona ukukholwa too extreme exactly kwakuwest nje lokho okungacabangeli ngisho noma nitshela uma sidlala ibhola isikoleni singahlali sikhuleke kuthiwa make naphuka nizofaka iplango ngifaka ucingo niboshwe futhi babezokwenza yo ngoba vela kiwa kodokotela yo bakithi egcineni sengigcina ngathi ngihambe egcingeni lesikole yes wathi uNkulunkulu ulizwi lo wow ngametha ngathi inkosi ngitshelithe mfana udokotela ufikile ebusuku wathi ulizwi lomkhulelwe wathi umcabango kaJehova ngathi mina yes umcabango kaNkulunkulu angazange ngicabanga ukuthi ngingaba nengane oh yes from there ngabiza umntana wami ngolizwe engakaphuma esiswini oh yes wow waphela umshado wami ngonyaka owodwa emva kokuteta yo bakithi asivale yo fakazi bakho hey yeah very touching ububhlungu nje impela kakhulu siyaxolisa nje ukuthi wadlula esimeni sifana naleso okubhlungu phela sazi ukuthi mangabe usuya kubazalwane enkonzweni uyoba protected exactly wafika wangaba protected bangidayisa abazalwane yo asikisi bangidayisa kakhulu yebo nganginelungelo lonke lokuthi angimfuni uNkulunkulu kodwa ke ekukhulumeni ekhambeni kwendlela yangiphendula inkosi yebo I'm healed siyabonga I'm healed but umduduza I'm healed inkosi yakuveza ngathi kusemini saxoxa nenkosi ngaba healed ingakho sengikwazi ukukhuluma ukuthi waganwa futhi ngambongela oh yeah waganwa uthatha unkosikazi kaniwe manje ngambongela ngangabe angina ayisiso yokufakaza ngelila ukuthi ngilo wesifazane ongafundisha ama maintenance ongenendaba oyimele nezibusiso kusengiyikhuluma masilandela yangibusisa inkosi yaqhubeka futhi yangokuthi ngihleli kahle right sibonga nje ukuthi ukwazile ukuthi kudlule leso simo bakithi uthe hayi mina ngiyaza nje anginabo nani ufakazi okuthini ubufakazi ophethe ngiyabonga mabuzwakele yo hayi mabuzwakele ngempela ngoba bekhona lokho ukuthi hey abazalwane ngiyababona abahlala nobhuti umduduza bona bana revelations bana special message and mina I've got this boring ones ekhanga nje so makuzwakele ngiyambonga uNkulunkulu abukho boring ibosiza ngempela abantu abaningi bakhona abanye abadlulile ezimene ezifana nalezi abanye bangena abanye baphakathi kumanje yabona manje okukhulumile kuzobasiza mhlambe futhi khona nabazothi singamthola kanjani yes for advices mhlambe noma ngabe yini nje yebo ukagumbi uyatholakala ukagumbi lo this is a worship abazalwane please subscribe hani bakithi bazalwane bala Quarter to Media kune channel phindani nishare ngapha kukagumbi yebo abakhe Quarter to Media abaphinde bathuse bashone ngapha babe double basupport ingceku zenkosi umsebenzi wenkosi kuzoqhubeka phambili so ukagumbi yatholakala ku YouTube kagumbi ku Spotify music ukagumbi kutholakala ngo music ngene minister nje music ukuthi uNkulunkulu angisize ku Spotify kagumbi ku TikTok kagumbi the worshipper ngene Facebook page ethi kagumbi the worshipper WhatsApp number WhatsApp anytime mina ngesabi ku WhatsApp abakithi sina futhi ama WhatsApp group u0710289051 ungangifoneli ngoba esinsikhathi ngisemsebenzini ngoba ngikunjena nje ngivalile emsebenzini kodwa nje ngiyavula next week futhi so ngiya prefer ama WhatsApp so please bayithi silandele subscribe anisho nithi ningibone ku Quarter to Media nobhuti umduduzi ngiyabonga bhuti umduduzi kakhulu kuba sekhaya kumnandi ukubala ekhaya ngiyabonga kakhulu ngizizwe ngingamukelekile kumnandi nje ukuhlala unethezeke
Yebo. Siyabonga kakhulu Ncike Nkosi. Hayi siyabonga ngempela futhi ngempela ngiyabathemba ke abazalwane nje hayi ifamily le nawe njengoba usukhona uyifamily ngempela uzobabona bazosuka bazothutheleka bazoza bafika basubscribe ngali bezwe nale worship bezwe uyabona nje konke ngiyathemba ngendlela okungakhona mhlawumbe kuzomela uphinde ubuye kuzovela kodwa inkosi yaziyo kuyohlela inkosi kuyohlela inkosi. Nginibonge babukeli ngibonge nje kuwo wonke umuntu obukele wazofika la egcineni but ongakamamukeli uJesu abe inkosi nomsindisi ngiyakucela uyasizwa istory sakhe usisi ukaGumbi ukube wayengena Jesu angazi wayeyodlula yini kuleso simo wakwazi ukuthi adlule ngoba wathola uJesu kuqala so nawe ukuze ukwazi ukuthi ume zivela izimpi zivela izimo ukuze nje ukwazi ukuthi ume udinga uJesu kunoma ngabe yini plus ke kukhona nanokuphila kwingona phakade kuyena mthatha benkosi nomsindisi okuphila kwakho ngalawo mazwi nje mina sengiyavala ngiyathemba nawe futhi ukuthi hayi unamazogcina amazogcina nje ethi ikhulekani ningaphezi. Oh yes. Yeah, nikhuleke ningaphezi bazalwane. Inkosi sinisikelele. Amen. Amen. Ngomusa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Inkosi nibusise. Amen. Amen.